Angibuyelele kwamukela ukuthi kamphasi weningi ngale nje ukunanaza asingele la sikhube ngephupho welcome matanga uthi ngicela ukubuza uma ubopha ikhadi lasendle noma lehlathi linombala omnyama no brown lihleli embedeni wami ngomhlanje alincane likhuluphele. Singabona ukuthi uma ubopha ikhadi lasendle uphawu olungaba lubi nolungasho umuntu omakhelwane noma umuntu omjwayele ongenzeka unobungozi kuwena, noma lungasho ukuthi kungenzeka ube nohlobo lwengxabano nomuntu othile. Kanti futhi kungaphinde kube uphawu lwesexwayiso sokuthi kumele uqaphele ingozi noma ubuthakathi ububhekiswe kuwena, noma ke qaphela isitha esiseduze nawe. Kanti ikhadi lasendle lingaphinde libe uphawu olungabe ukukhungathwa yinsizi nokukhandleka nokuphila impilo ewusizi. Uma uphupha lekhadi lasendle lubona lisendlini noma lisembedeni, uphawu olungaphinde lubile la ukusondelana mhlawumbe nomuntu ongabe owesifazane ongalungile nomubi nogcwele inkohliso, ukakhulukazi mangukuthi ukulibona lekhadi kukwethusile kwakushiya futhi umangele noma kwakushuba mbongo ezansi. Kanti-ke uLindelani Mdletshe uthi what does it mean to see dead dogs as you're walking by? Uma kupha la izinto ezifile uphawu olubi nolungase lusho lube ngenkombe yokulahlekelwa izinto othembele kuzo noma abantu osukubathemba. Kanti futhi la uma upha izinto ezifile uphawu olubi nolungaxeswa ngeyinkinga esikhathini esizayo noma ingxabano ngase ubhekane nayo. Futhi lokhu ngaphinde kusho ukuphoxeka noma ukungavikeleki noma ukuphela kwenjabulo esikhathini samanje noma esikhathini esizayo. uNoxolo Snosh uthi-ke man tata ngiphupha ngithandazela ngithandaza kodwa-ke kunabantu abaninzi ndiyabathandazela kodwa-ke babeka irandi xa bethandazelwa ngizibone-ke ndinxibe amabhayi anembala. Esingakubalulela ukuthi uma uphupha uthandazela abantu uphawu oluhle noluvame ukusho ukuthi ukhathalele abantu futhi ungathanda ukubavikela noma ukubasiza empilweni. Kanti futhi uma uphupha uthandazela abantu uphawu olungasho ukuthi unobizo futhi uNkulunkulu noma amathonga akini akubizela ukuba-ke ube umlamuleli noma-ke ubalamulele labo bantu asuke bekhungethwe yinsizi neyinkinga lokugula noma abaphila-ke impilo ewubusizi. Nangu-ke uma ungenzeka ukuthi uphupha la ugqoke izembatho noma amabhaya nemibala, nalo luphawu olungasho ukuthi isithunywa noma izidalwa ezikwembethe wena zifuna ugqoke lolo hlobo lwalezo zembatho lezo noma lawo mabhayi lawo, yibona futhi amele isimo samandla lawo akwembethe. Futhi kuzodingeka ukuthi mhlawumbe uwathole lawo mabhayi ukuze amandla lawo akwembethe akwazi ukusebenza ngendlela efanele. Kanti-ke uma uphupha la benikela-ke ngale 1 rand ngemva kokuthi-ke ubakhulekele, uphawu lolo lungasho ukuthi inzuzo uzokwazi ukuyenza ngokukhulekela abantu. Futhi kungasho nokuthi kungenzeka abantu kumele banikele ngemali emhlophe uma wena ubakhulekela. uTsepo Hector uthi Thokoza Phasa ngicela ukubuza ukuthi-ke uphupha udlala kamadayisi uwina imali yamaphepha nama-coins. Ngiyabhetha but ngidlala ilotho ne-Betway bese ngiwine-ke 2,000 rand. Uphupha la udlala amadayisi futhi uphumelela uphawu oluhle kakhulu nalolu olusuke libika la enhlanhla lokuthi mhlawumbe ungase uphumelele ungazelele kuloko osuke ukwenza esikhathini esizayo. Kanti futhi uMbali noMabele yena uthi ucela ukubuza ukuthi usho ukuthini uphupha ulenxeba esandleni elidiphu. Uma uphupha la isandla sakho silimele noma sinenxeba elikhulu, uphawu lolubi lolungabika ukuthi-ke uzokuba-ke nokungqubuzana phakathi kwakho nomuntu osondelene kakhulu nawe, futhi angeke wakwazi ukuxazulula mhlawumbe lezi inkinga kalula noma ngeke usakwazi ukuxhumana naloyo muntu ngokukhululekile esikhathini esizayo. Futhi ukulimala isandla
ungasho ukuthi esikhathini esizayo izinto ufanele usifeze angeke wakwazi ukusifeza ngenxa yezizathu ezithile ezokuvimba ukuthi ungakwazi uku-achieve nokufeza lokho osukwibekele kona. uNoni 07 uthi sanibona ngikhulelwe ngiphuphe ngopha ngaphansi. Uma la ukhulelwe bese uphupha opha ngaphansi uphawu lubi nolusuke lubika ukuthi ungase ukuphuphunyelwe isisu. Kanti futhi uma ushadile uphupha la wopha ngaphansi uphawu lungaxhunyaniswa nobuthakathi obuhlasela isibeletho sakho nomshado wakho. Kungenzeka futhi ugcine mhlawumbe usuqabele nanomyeni wakho esikhathini esizayo. Kanti futhi kwesinye isikhathi uma umuntu wesifazane engashadile futhi mhlawumbe esemncane ephupha la opha ngaphansi nalolu phawu lungasho ukuhlasela kwesibeletho sakhe, umoya omubi nobuthakathi. Futhi ngaphinde kusho ukuthi mhlawumbe kwake waphuphunyelwa isisu esikhathini esiyedlule. Uthandeka Valentine uthi hello mfundisi, ngicela ukubuza ukuthi kusho ukuthini uphupha ugogo osaphila weboyfriend yakho ejabulile noma ejabulile ukubona futhi ehamba ngemoto ethile uzokulanda bese noma ungagibela imoto yakhe bekumnandi noma ugibela imoto bekumnandi lokho kwabe kuyena oshayelayo. Uphawu lolu esingachaza ngokuhlukahlukana kaningana ngoba kwesinye isikhathi uma uphupha la ukhuluma-ke nabantu basemzini futhi bekujabulela uphawu lolu luvame ukubika indlela ozizwa ngayo ngaleyo bantu labo nokusho futhi ithemba nefiso noma nesifiso sakho ngobudlelwane bakho nalabo bantu. Kepha uma mhlawumbe uphupha ukukhuluma nabantu basemzini futhi bekujabulela uphawu lungasho ukuthi kungenzeka nibhekane noma nibhekene ney'nkinga nalowo muntu osuke unobudlelwane naye njengamanje, noma uzobhekana ney'nkinga esikhathini esizayo. Kuyancika lokuthi wena uzizwe kanjani ngesikhathi uphupha nabo bekhombisa mhlawumbe ukujabulela bekuyala kamnandi, then definitely you should expect that you might face some challenges in the near future with umuntu wakho mangukuthi bebekuthanda bekuyala bekuziyala ezimnandi bekuthokozela futhi ukuba nawe. Perhaps you'll face some challenges in the near future, certain challenges about your relationship. Okungenzeka futhi they might interfere in your relationship affairs abantu basemzini. But then all you can do is pray and pray and pray. Siyabonga. Inamba yami ikhona guys. Ungangifonela uma unenkinga ngizokwazi ukuthi ngibambe. Mangibhizi ngiyakwazi ukuyabona. Iyasebenza.